Inciphile imigqa yamatekisi ahamba amabanga amade njengoba abagibeli behambe izolo. Kodwa abantu abaningi emarenki bathi bayakuthakasela ukuyobona imindeni yabo kanye nokuya esontweni. Yebo, umthwalo sobhokweni silapha ke erenki yaseThekwini YMCA lapho sibona khona inqwaba yabantu bebheke endaweni ezahlukahlukene ikakhulukazi maphakathi nesifundazwe iKwaZulu-Natal, ezinye ke indaba yakuzo inyakatho nesifundazwe iKwaZulu-Natal. Siyabonela amatekisi renka amaningi ke abheka ukuthi ke ahambisa abantu endaweni ezahlukahlukene. Kukhona abantu abaya koMondlo, baya eStenga kwaDukuza, baya eSwatini, baya endaweni esefana soPhongolo, kanjalo futhi naseMozambique. Enye itaxi rank enkulukazi lapha eThekwini. Ake sikhulume nabanye ke babagibeli abahambela endaweni ezahlukahlukene. Ake sithathe la oyedwa nje umgibeli uzositshela ke igama lakhe nesibongo nokuthi kahle hle emgwaqweni njoba lesi sikhathi sonyaka sijela ukubona ingozi eziningi ezomgwaqo. Abagibeli bathini? Sicela nje ukwamukela mama igama nesibongo afishane nokuthi kahle hle emgwaqweni njoba siyazi nje kuba khona ingozi. Ungabe uyokhonza noma ekhaya ubabona nona ukuthi ukugibela nje lesikhathi kukwena alubi khona enuvalo. Novalo njoba kuno kuphithiphithi kanje na kuyinsuku zamaphasika and kuba nengozi eziningi. So ke siyanxusa uNkulunkulu ukuthi akasisize ahambe nathi sikhonze kahle. Lo ngomunye wabagibeli othi kunxusa ke uNkulunkulu ekutheni abavikele emgwaqweni ikakhulukazi njoba sazi ukuthi ngalesikhathi kuba khona ingozi ezidlangile emgwaqweni. Asisho kusho ukuthi ngonyaka odlule iKwaZulu-Natal ibe ngokujwayelekile ngoba sirekhode abantu abashona emgwaqweni abaphangalela emgwaqweni abangu-21% 21% okuyinani ke leli elehlile ngesivinini esikhulu. Asikusho ukuthi iNingizimu Afrika ngonyaka odlule ngalesikhathi esephasika kwashona abantu abangu-162, kodwa mokuqhathanisa nesikhathi sengonyaka u-2021 babe ngu-254%. Angu-31 wonke esiqinisekisa ukuthi ingozi zomgwaqo ngonyaka odlule zehlile uma uqhathanisa ngonyaka u-2021. Abantu ke babheke endaweni ezahlukahlukene, bonke bathemba ukuthi bazofika endaweni zabo bephephile, bayokhonza kanti abanye nje bayobona imindeni yabo ngokwahlukana.